Sanibonani bochomza, another day, another dollar, another day, another vlog, period, child. Umgqibelo namhlanje, day 2 of church. Easter holidays, asambeni siye esontweni. Angikho late namhlanje, so nginaso sonke isikhathi. Namhlanje ngifake i-two-piece yami e-black yaka Mr Price. Ngafaka iy'cathulo zami zaka Cotton On. Fake lamahila maka Cotton On, ngizophatha lesikhwama sami saka Zara. And then ngifake le coat yami yaka Legit. Ngifake le coat yami yaka Legit. Ushisa lapho for i-coat. Kodwa phela ke ngoba ngugame ngithanda izinto ngizoyifaka i-coat guys. Ngeke ngayifaka i-coat guys. Ufuna ukuba muhle nami sontweni ngibe presentable kube ngathi ngi-own business elithize kanti lutho. Ngiyadlala njalo guys. Outfit yami guys ngisazonikombisa kodwa kahle. I hope nani niya esontweni guys ningahlalela uTikTok. I hope niya esontweni ningahlalela uTikTok. Phuthumeni sesontweni. I am the resurrection and life. He who believes